Uqamise uphelela laphi lento yakho yokutshotsa amadoda abantu mase uyawathakatha. La ntshontsho indoda yakho sisi akulona iphutha lami lokuthi uthe mithi uyangiqoma mina uyangithanda waseshiya wena. And untshontshe engantshontshwa-ke babes. Buka manje usuyinhlekisa. Njani makunje? Yabona mina ngifuna nje uphume nje kumina. Ayibo kahle wena. Wonke umuntu uyazi ukuthi ukuthakatha ukufunde kuma wakho. Kuwa nje ubaba kuyisiyo kanjani? And noma ashemwash wathi babdifa. Hlesela. Akulona. Kwenzani wena? Yini zokwenzani? Hayibo. Animeniki. Kwenzani la? Hey ungayingeni wena. Akuqala kasonto nawe lo. Bona ujwayela kami. Sizobe sishayisa. Yabo wena, ngifuna ukwenza sure ukuthi uzotraina nje into bazangasava ngempela. Sibona lapha. Hani namahloni nina. Amantombazana amajude ephathisa kweqhangqhango. Ayo, nangoku. Kwenzani la ngikapseli? Isilima lesi singibangisa ulwazi ngoba ulwazi ukhethe mina. Oh. Ayibone serasini. Sengaze kuqhoma wrestling nje niwe phansi sibona amadilozeni ngenxa yomfana. Ayibo. Hasambi. Uzamba usindela lo anti wakho wena ngiyakutshela. Hayisuka. Ayiphelile lento kapseni. Sizobonana wegabi.